Nina bakandaba omuhle ohlasela ngothando lokandisa bakaMthaniya abanye behlasela ngama AK47 indaba ze1KZN TV zifunda ukuphilana kacebe khulu sanibonani. Nazi ihlokwana zethu esithi izo ezihamba phambili namuhla. Isihluku kunqunywa ingane yafakwa ebhakedeni. Owase-King Cetshwayo usunemeya entsha kanti kugula umshushisi eceleni le-MK nese-IEC. Siyanemukela nina bendloveni amandla kwindaba zethu ze1KZN TV. Usashaqakele namanje umndeni wakaqhoboshiyana keMkholombo ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal okuthola umntwana wawo neminyaka ke2 enqunywe kuqhoqhoqo isidumbu sakhe safakwe ebhakedeni singasenalo ikhanda. Ngokusho kwagogo umntwana uThami Qhoboshiyane uthi umntwana uduka amahora amathathu nje kuphela wabe setholwa ebulewe intombazane kehlala eduze kwakhona. Sixwayisa ababukeli bethu abashesha ukuzwela ngembiko elandelayo kulolu daba. Ubebhala umunyu gogo kaPhumelele Qhoboshiyane oneminyaka 2 onqunywe uqhoqhoqo isidumbu sakhe safakwe ebhakedeni singasenalo ikhanda. Ngesikhathi echaza ukuthi kwenzekeni lesigameko senzeke eMkholombe ePortshepstone. Anifika phaya ndive nihlabeza nenhloko yakhe iphansi futhi ayinagazi nje iclean. Umzimba wakhe umntwana usebhakedeni but ibhakede leli akanelanga kahle. Izandla zisemaqaleni ibhodi lengenileyo. Then isiciko basibeka lapha phezulu komqala. Igazi alikho phansi. Uthi umphakathi obuthi ukuthela uganonwabo ushaya umsolwa waze wafa kodwa umfice esakhuluma washo ukuthi yena ubethunyiwe. Hayi intombazana leyana mina nifike isathetha ibingasweleki ibingashona. Ifike isathetha ithi ithunyiwe yona ukuba mayenze lo msebenzi. Umntwana uthathwe intombazane ekuthiwa nguGrace phandle engasendlini lapha ahlala khona umntwana. uGrace wathatha lo mntwana ehlika naye wamsaphi kulomkhukhu unale ntombazana ebe iyo eyeyamnquma uGrace wahamba yena. Ithi intombazana lebuleweyo baya lento le into abayenzayo ukuba bebe abantwana babanquma inhloko nangole nhloko le ebeseyiphekile eplastikini wayirepisha ezoyihambisa lapho ithengwa khona. Umama womntwana akabazi nje abantu. Uthi uMastende womjondolo okuhlala kuumsolo uyena ohlaba umkhosi ngemuva kokusola uma ebona igazi. Mefika wafikela kule ntombazana Methi uyangena wangafuni wavewa lanti wahamba intombazana yabe ibona igazi kwindishi yabuza ibo igazi lantoni eli wathi omnye hayi nguGrace uphunyelwe sisisu wabese yahamba wabusola lo mntwana rentisaba kuba angeke igazi engaka wabe uthi ke nguye wahamba ucela umakhelwane. Koba ke omakhelwane bebehleli besazi ba ukhona umntwana ofunwayo. Lo mndeni uthi ucela usizo lokufihla umntwana. Asiyazi bamasithini. Besicela manje umntwana okwazi usinceda because asisebenzi. Asinawo masingcwabisane besizobheka amadorho nathi. Lo mbiko beluwethulelo zamando sicele kwezindaba ze1KZN TV ngisesayidi. Lo belibamba lemeya kumasipala wesifunda keKing Cetshwayo enyakatho lekaMthaniya uSikhumbuzo Dlamini uqoka ngokungaphikiswa njengemeya entsha yalo masipala. Uzokhumbule ukuthi lo masipala ubulokhu ungenayo imeya kulandela ukuthi obekade imeya uThamsanqa Ntuli esengundunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal. Kuphelile ukuqagela ngodaba lwemeya yaseKing Cetshwayo njengoba ke kuqokwe kumeya omusha uSikhumbuzo Dlamini. Ukuqokwa kwemeya lomkhandlu kuvala isikhala ke sowayimeya uThami Ntuli osengundunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal. Ngenyanga edlule kuke kwaba ke nembiko eyabiqa kakhulu ukuthi isikhala sikameya kulo masipala asivalwa njengoba ke osengundunankulu wenzela ukubuyela kuso uma kwenzeka kungahambi kahle kuhulumeni weGPU. Empeleni bese sevala zonke ikhaya phela beziningi ikhala njoba ahamba umphemba uqhamuke enkandla. Ukade umeya wasenkandla umesuka la enkandla eza la befike ngethikithi lasenkandla ewu60%.
kwathi uthi siqale sivale isikhala sakhe sithathe umunye wasenkandla uzofika azovala isikhala sakhe nasenkandla lo wayonamba ba nathi manje kulento ihamba ngamalist uma ususulile akwazi ukushaya reverse hayi manje umphembo afake incwadi yokwesula la kusho ukuthi ohlelo lwamakhansela asenkandla namakhansela ezala akasekho vele. uDlamini unamava kwezokuphatha ngoba uneminyaka eminingi kuhulumeni wasekhaya njengoba nangonyaka ka2000 wakwaba ke imeya senkandla kanti ubeyisekela lika meya kulo masipala maqede kwaba yibamba isikhathi ke sizinyanga ezisithupha njengoba ke seqokelwa kwesobumeya uthi uzoqhubeka nokuthumela intuthuko kubantu la emanzini ke sesibuka ukuthi asengeze oJojo tank ukuze ama truck akwazi ukuthi afaka amanzi masishana aphindela ayolanda amanye njengamanje sesohlelweni lokuthi ama LM sesiwahambisela ama Jojo tank ako50 ungeza kwamanye avele sekhona ngaphambili kodwa kuyashoda nazo imoto ebiye zife uma ifile sinohlelo ukuthi uma ibudget ivuma kahle kube khona o service provider boba o standby uma kuthi truck driven enethile lifile mhlawumbe lisawulungisa noma sawu service sithatheleli ke eqashiwe njengoba manje ama truck ezosebenzisa awethu awakasekhincitshwayo awekho aqashwayo. Amaqembu ezepolitiki ahlukene emkhandlweni athi ayakwamukela ukuqokwa kukameya omusha kulomasipala wesifunda eKhencetshwayo futhi ke ayabuthemba ubuholi bakhe. Ours as the EFF is to hold this council accountable, make sure that services go to the people, oversight are done timeously to make sure ukuthi government funds are directed accordingly. That's our position as the EFF. We will support where it's doing good. Ubaba Malandela ke loqokwe namhlanje uyindoda nje ephansi nelalelayo nekwazi ukulandela imigomo iloko ke sikuthanda kakhulu ngaye ingakho ke simbongela kakhulu ukuthi angene futhi sikujabulela njenge-ANC ukuthi ungenele ngoba indoda okusebenzisekayo naye akena umuntu othi uma kunezinto esifisa ukuziphakamisa thina njengo-ANC abe nenkinga nalo. Simbonile ke e-ACTA kakhulu phambi kwethu kulezi nyanga ezo6 nje e-ACTA i-service delivery yona nto ke obeyibeka phambili kakhulu. Simbonile ama-sorting ama-project handover ebewenza nanokuthi icathulo abengene kuzona zika premier wethu ubaba u18 Ntuli bezinkulu kakhulu kodwa simbonile ekwazi ukungena kuzona ephelele eba yi-champion ye-service delivery. Ezindabeni ze1KZN TV kubi uNkosenhle Mthembu eRichards Bay. Ukukhula kamshushisi kuphoquba ke kuhlehlisa icala lesisebenza ka-IEC esibhekene necala lokuphula umthetho wezokhetho. Umsawe wenkosi umnikati usolwa ke iqembu le-MK Party ngokushaqa amaphepha okuvotisa ke esikhungweni sokuvota kumasipala seMsunduzi. Namuhla ke bekulindele ukuba ke kuqhubeka kokulalelwa kwaleli cala enkantolo kaMantshi eMgungundlovu kepha lahlehliswa ngenxa yokungaphatheki kahle kukamshushisi. Icala elibhekene nesisebenzisa kwa-IEC umsawe wenkosi umnikati liphinde lahlehla enkantolo yeMantshi eMgungundlovu kulandela ukungaphili kwamshushisi. Leli cala selihlehle amahlandla amaningana kusukela lapho ummeli wamsolwa afaka isicelo sokuba lisulwe ngoba bungekho ubufakazi obumatanisa necala asolwa ngalo lokuthi wahamba namaphepha okuvotisa ngaphandle kokuphelezelwa ngamaphoyisa. Ummeli wakhe uadvocate Ashley Jennings uthi balindele umbuso ukuba uphendule. What has happened today is we came back, we got electricity, we got water, we still got rain, but we don't have a public prosecutor today. So the matter's been adjourned until the 26th. So then our application can be dealt with. After that date, hopefully I'll be able to give you a fuller interview, but I can't really say much because the matter's still in front of court. Iqembu lomkhonto wesizwe lithi liyazwelana nokugula kwamshushisi kepha liningekile ngokuhlehla kwaleli cala. It comes natural, so we do sympathize with her. The thing, but it does not take away the fact that we are frustrated with the fact I mean, from June already we are towards the end of the year, but we are just glad we are through the trial. But now
leke hlehlisiwe njalo it does not sit well with us as abantu bomkhonto wesizwe because we number one we are wasting resources ngaso sonke isikhathi siza la kumele sibacabangele abantu bakithi abasuke bezo attend icala not to say that we are complaining sizinikele ngakho konke kumkhonto wesizwe but kwesinye isikhathi it's raining and everything but we always have to come here and uthola ukuthi liyahlehliswa. uNgcobo uthi umphumela waleli cala uzoguqula izinto eziningi zokhetho lwakamuva. Kuhlehliswa into engabe isa I would say the whole country phambili because manje as umkhonto wesizwe we are in belief ukuthi leli cala leli outcome yalo izoba ne-impact enkulu kabi kuma results ama general elections ango May 2029 iwona azodethe leli cala i-outcome izodetermine ukuthi is there a possibility of revoting, you know, so we feel as if we are being robbed of all of that. Yize seqediwe ukuqula kwaleli cala lapho kwabizwa khona nofakazi abahlukene okubalwa amalunga omkhonto wesizwe kepha laba bomkhonto wesizwe banenkolelo futhi nethemba lokuthi inkantolo izomthola enecala umnikathi. Icala lizobuyela enkantolo kuyo lenyanga lapho umbuso kulindeleke ukuba ufake amaphepha okuphendula kwisicelo sommeli wamnikathi sokuthi lichithwe leli cala. Ezindabeni za1KZN TV ku-Ayando Dube ngisimgongundlovu. Inyunyana yothisha isathu KwaZulu-Natal ithi ayisole nakancane ngokuba ke ingxenye yembizo kaMengameli wezwe Cyril Ramaphosa ebikade semgababa ngesonto ledlule njengoba ithi ke ibifuna ukuyozethula ke ngqo kuMengameli ikhalazo ke zawo ngeinkinga ke ezikhungetheke izikole zakuleli. Le nyunyana isho lokhu kwisithakamisa bezindaba besibanjele eThekwini namuhla. Kumanje nobhala uthi kunezikole othisha inhloko ababhekene nomzima abangawazi ngisho ukuthenga amaphepha okwazi ukuthi kuprintwe amaphepha okubhala njengoba sokuyisikhathi sezivivinyo. We have seen so many school principals participating in the picket because they are feeling the heat. So the challenge is that they were saying, how are we going to write examinations without resources? Because unlike before, now if you are to administer examination, there must be typing that takes place, which means you must have enough paper for the learners in your school. You must make those copies. There's a lot of administrative work, unfortunately, which needs resources. So, in the absence of money, these schools were asking to the extent that some were even coming to us as the union to say, can you please, we know that start when you order papers you order for the year, can you please give us? Ogunya kuvezile kade ekhuluma nabezindaba imbuzo evelile ngodaba lokuba ingxenye yembizo kaMengameli ebikade semnini emgababa ngesonto ledlule. Uthi lokho bakubona kubalekile ukuthi babe ingxenye yalembizo ngoba ziningi izinto na umphakathi othinteka kuzona futhi wakuthokozela ngesikhathi sebeziveza. Ngesikhathi kuqhubeka unale yambizo amalunga lenyunyana anqaba ukwehlisa izingqombe ngesikhathi uMengameli wecela kade sekukhuluma ungqongqoshe wezemfundo uGwahube. We believe it was unnecessary to make that scene, to say they must sit down, the placards have been read and all of that. They were not for the president. Members of SADTU, they respect the president. They respect the president. But they wanted their minister to read. And by fact, we must say this. Because in your question, you are also saying it's more like SADTU did not want to be addressed. Indeed, we did not want to be addressed by her. We strongly feel that for her to earn the respect of teachers, especially SADTU members, she must first show respect to the authorities. Ngotebo Sibisi, wezindaba ze1KZN TV, kuChannel 261, ngiseThekwini. Ake siyetolene nebesilo sobuye sibuye futhi nezinye zindaba.
Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Isihluku kunqunywa ingane yafakwa ebhakedeni. OwaseKingcetshwayo usunemeya entsha. Kanti kugula umshushisi eceleni leMK nese-IEC. Sinzima isimo kuyisebenza ezazikade zingaphansi kohlelo le-Expanded Public Works Program EPWP kumasipala waseThekwini KwaZulu-Natal osekuphela amasonto amathathu zilala kepake ngaphandle kwekomkhulu lalo masipala njengoba ke ikhala ngenhlopheko kulandela ukuxoshwa kwazo. Uphumzile Ngubongo omunye walaba uthi banquma ukuzolala lapha njengoba sebexoshiwe naseyindlini abebehlala kuzona kanye nezinye izingqinamba eziningi nje ababhekene nazo. Badela imvula enamakhaza ashubisa umkantsha elokhu ihlasele esifundazweni KwaZulu-Natal. Abasebenzi abebesebenza ngaphansi kohlelo iEPWP umasipala iTheku nosekuphele amasonto amathathu belala epaki ngenxa yokubheda kwesimo sempilo kulandela ke ukuxoshwa kwabo. Okubhlungu kunako konke ke sisi njengoba silana sibona silele lana sine stress kulapse omasingcwabisane bethu asisakwazi ukuthi sikhave ingane konke nje kunzima njengoba silana sizozwisa ukuthi la esithi hall nesithi siyokhuluma nabo basivalela iminyango abafuna ukukhuluma nathi sine award sisesayiwina kudala kwathiwa asiqashwa okubhlungu kunako konke baqashile about 800 wabantu ababaqashe sikhona iaward beyitha kuqashwe thina baqashile kodwa abatshengisayo ukuthi bayasidelela kade besixoxa bathe imali azikho njengoba sihleli la kunabantu abadla amaphilisi kumele ukuthi sicele kubantu abadlulayo ukuthi abasinikelele sikhipho 5 rand siyahlanganisa sesiphiliso kwamaphara ngenxa yamasipala. Uzokhumuleka ukuthi kwasabalala incwadi eyabe yazisa laba ukuthi ke umsebenzi uyaphela ngenyanga uJuly. Kusukela lapho sekube nenqwaba yembhikisho bephikisana nalesi sinqumo. Laba bathi ke sebephenduke umgodi unganukwa nja njengoba ke sebenze konke ukuzama ukulungisa lesimo kodwa kunhlanga simuka nomoya. Asiphephile sabantu besifazane sihlala la eminyango kukhona abantu besilisa into zethu siyibeka ngaphandle sigezela ngaphandle yonke into nje siyenza nje publicly yebo lonto. So sizizwa singekho safe kakhulu sihleli kanjena nje sihleli kanje sinethwa zimvula sisibalekela amaphara lana siyonke into ukungcola sabantu besifazana sithola idingo zethu uma ngabe seyinsukwini sumgodi onganuka nje. Laba ke bathi sebebhale kwaphela uInki njengoba kuze kube manje bengayitholi impendulo encwadini abebeyibhalele uNdunankulu kanti kabazitholi nezimali zabo ze-UIF. Thina sifuna basibuyisele emsebenzini. Ikhona imali kamasipala iningi ngoba baqashile ama-seasonal aholela umholo ongaphezulu kwethu kade sama EPT nasisebenza bahola 10,000 12,000 why bengabuyiseli thina labantu ababaqashile siyezwa kuthiwa bagwazile ngo-10,000 why bengasitshelanga thina ukuthi asigwazeke ngo-10,000 kwanathi siyawudinga umsebenzi 10 years sisebenza mahala siholo 2,000 namhlanje bazosikhiphela ngaphandle. Sifuna umsebenzi wethu back sis. Ayikho into esifunayo thina. Sifuna ukubuyela emsebenzini, sisebenze sondla imindeni yethu nathi. Estatementeni sikaNgqongqoshe womnyango wemisebenzi yomphakathi kuleli lolu hlelo olungaphansi kwabo uthi ke ngemuva kokulalela izikhalazo ngalolu hlelo obelibanjwe esifundazweni KwaZulu-Natal izolo bazoqhamuka nezindlela zokuliphucula njengoba kucaca ukuthi ke lubhekene nezinkinga ezindabeni ze1KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Umhlazi wezepolitiki uDokotela uZakhele Shamas uthi inguquko ezibonakala eqenjini leMK Party zikhombisa ngokusobala ukuthi leli qembu liyabakhipha bonke abantu abangenawo amava. Ekhuluma neziko leindaba uShamas uthi ukugixabeza kaFloyd Shivambu ngesikhundla sikaNobhala Jikelele kuzolisiza kakhulu leli qembu njengoba enamava kwezombusazwe. Kuhlukene imbono kubantu abaningi bakuleli ngokwabiwa kwesikhundla eqenjini MK Party njengoba leli qembu seliqoke lowo obengusekela mengameli eqenjini leEFF uFloyd Shivambu esikhundleni sokuba uNobhala Jikelele weqembu. Kuzokhumuleka ukuthi lesi sikhundla sike saphathwa ngaphambilini nabantu ababili nabagcine beshile kuso. Labantu kuhlanganisa uArthur Zwane kanjalo noDokotela uMaseko. Umhlazi wezepolitiki ozimele uDokotela uZakhele Shamas uthi ungabi namava kwezepolitiki kwalabahola bebekhona ngaphambilini yikhona ukugcina sekwenza ukuthi leli qembu
liqoke uShibambu esikhundleni sokuba unobhala jikelele. Lokho kwenza ku-MK ukuthi bese ubaba uFloyd Shivambu esewunobhala jikelele kwaqala uAtazwane kwaze kweza uma uDokotela uMaseko sekuyena manje into leyo fanele ingasithusi ngoba kwayena uNtshosho noma ngabe ayaziwa ngaphakathi kubaholi bomkhonto wesizwe kodwa akuyena umuntu besimazi njengabahlali baseNingizimu Afrika njengomuntu onamafa kwezepolitiki mase sikhuluma ukuvela komabona kude nokudayisa iqembu mhlambe ke inkinga zangaphakathi izona eyidala ukuthi azashenqe esikhundleni ngenxa ukuthi phela mhlambe kukhona amaphutha awenzile ngoba kwavela phela ukuthi kunamaphutha yena ayewenzile wadukisa iqembu ngandlela thizeni walihlomekisa ngakho ke kwase kungena uDokotela uMaseko naye ke esiphawulile naphambilini ukuthi mhlambe uyadinga ukuthi anikezwe ithuba lokufunda ipolitiki wagixabeza ngesikhundla esikhulu ngenxa ukuthi phela uhlonishwa ngokuthi udokotela ngiyacabanga. uShamase uthi ungena kwaShibambu kulesi sikhundla kuzolilekelela kakhulu leqembu njengoba enamava kwezepolitiki kwazise uqale ukuba kwipolitiki esakwi-ANC Youth League kanjalo nakwi-EFF. Bakhona kwaFloyd Shivambu njengonobhala jikelele uza nesipiliyoni asuka naso ku-EFF asuka naso ku-Youth League ngoba vele basuka ku-Youth League baqhamuka ne-radical program economic freedom in our lifetime baze baxoshwa-ke eqembini likaKhongolose baqala i-EFF nakhona beyu-spin doctor nakhona uyena beqhama nama-policies uyena futhi obewunjiniyela mase kubhalwa phansi izinto zeqembu nokuthi iqembu libe well oiled ngakho-ke iqembu lomkhonto wesizwe singathi lihlomulile kakhulu ngokuthi lithole ubaba uShivambu noma eqala oba national organizer njengamanje nobhala jikelele isikhundla esikhulu kakhulu nesedlula sokuba national organizer leso sikhulu. Iqembu MK Party likhombise ukuba namandla okhethweni olwedlule likazwelonke nolube ngenyanga kaNhlaba kulonyaka. Umengameli waleli qembu Jacob Zuma nokwaba umengameli phambilini wezwe usanda kuphumela obala ukuthi leli qembu kangeke libe nayo ingqungquthela yokukhetha ubuholi njengamanje. Ezidabeni ze-1KZN TV kubikuThabani Maphumulo eRichards Bay. Ngemuva kwemashi amalungu eqembu le-ANC isuke oGobandlovu libhekise esitolo sakwa-OK kwamaholoholo ngasesikhaleni enyakatho KwaZulu-Natal bekhala ngokuxoshwa kwabasebenzi ngokungekho emthethweni kanye nokugxambukelwa kwepolitiki ekuqashweni kwabantu sekugcineke kufinyelelwe kwesivumelwano sokusebenzisana ukuze kuphele konke ukungaboni ngasolinye. Laba bavumelene ngokuthi kuyinduna kanye namakhansela bona bazohola uhlelo lokuthi lokuhlonzwa kwabantu abazoqashwa kanjalo-ke nokunye. Ngenyanga kedlule kaMfumfu amalungu eqembu le-ANC eSolomon Mahlangu Ward 14 esikhaleni amasheleke esitolo saka-OK kwamaholoholo bekhala-ke ngokuxoshwa kwabasebenzi ngoba besola ukuthi-ke bantshontshile nokungekho emthethweni ukuxhashazwa kwabasebenzi indlela kokuqashwa ngayo ukugxambukela kwezepolitiki ekuqasheni kwabantu bomphakathi kanye-ke nokunye laba bagcine befike-ke esiphethuleni bavumelana ngokuthi-ke amakhansela nezinduna yizona-ke ezosebenza indaba yokuqasha kwabantu kule ndawo. The issue yokuqasha kwabantu siresolvile nayo ukuthi there is a process ezofanele ilandeke that will involve amakhansela kanjalo nobuholi benduna ukuthi asisho ukuthi mhlawumbe sifuna ukuqasha abantu basoGobandlovu kuphela kodwa iprocess must via amakhansela neinduna ukuze sigweme lento le enye ebingama demands nepotism nalento leyo ukuthi kuthiwa kuzoqashwa ngeqembu iphelile ngoba sitshelile management ukuthi uma lento ingapheli abantu bazobe bezozivala isitolo. So ke savumelana ukuthi from now onward the process will via amakhansela neinduna ye-recruitment yama-CV isitolo esothatha isinqumo sokuthi siqasha abantu kodwa makufuneka ama-CV for any position i-process will via amakhansela neinduna. Ezinye zezikhalazo zabo kwakukuthi-ke lesi sitolo sibuyisele emphakathini sesekeke izinhlelo ezenzeke emphakathini nokuthi-ke ongenani kube khona kamakhono eziwadluliselayo kubantu bomphakathi. Bazibophezela ukuthi there will be ama-sport tournament asizowenza ngokubambisana nabo azobe xhase wona azobe ezolekelela intsha yasewadini kuzophinde futhi sibe nezinhlelo zokulekelela izingane ezifunda isikole ngama uniform nangamapeni kulabo abasweleyo kuzoba khona iprogram depending kwi feasibility ukuthi is it feasible for
kubona ukuthi kwenzeke kule financial year. Enye ama demands ukuthi indawo esikuyona abazali bethu bayalima lapha ba kunesitshalo abasitshalayo kungaba ama fruit indawo nje akusidinga sogoba Ndlovu iyaziwa kakhulu ngomangwe nangokwatapeya nangezinye abelungu on spot noma management ngalela ngathi asibanikeza abantu abafuna ukusupply kwa okay abafuthi besho ukuthi bazosupply ini kuzoba nganani izoba malini price so ezinye izinto siqalile ukusebenzisana nabo hayi ukuthi mbe ikhona date already sesiqalile. Udabeni oluthinta izisebenzi eziyisikhombisa ezaxoshwa udaba ke namanje lusezithebeni njoba ke lusasenkantolo nokungelula ukuthi ke baxamukele kulo. Ngisathi submit memorandum with 8 demands but AI kuyiyona AI phambili kakhulu kwakile yokuxoshwa abasebenzi okuyi esingathi masiqala nje abasebenzi ngokwama rights abo ba approach inkantolo zabasebenzi ukuthi SMA so ngesikhathi sihlezi ke ne management asikwazanga ukudiscuss matter because it was subject ke siyasonke ukuthi uma imethi senkantolo akukho la kufanele ixoxe khona ngaphandle kwasenkantolo noma sasifisa ukuthi singenelele kodwa sizolinda ama outcomes ukuthi inkantolo ithini ngobasebenzi. Lesike indaba so1 KZN TV ngingosamgeliswa Nqulunga ngiseRichards Bay. Ake siyetole nenabesilo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV nazo izona ehamba phambili namuhla. Isihluku kunqunywa ingane yafakwa ebhakedeni. OwaseKingcetshwayo usunemeya entsha. Kanti kugula umshushisi eceleni leMK nese-IEC. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-18.02 maqhathiswa nedola laseMelika libe ngu-19.15 ku-euro yase-Europe libe ngu-23.07 maqhathiswa nopondo waseBrithani. Kuthi itenge igolide yona ibe ngu-$2,600 73 cents ounce. Kuthi intengo engahluziwe yona ibe ngu-$71.83 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Uqeqesho weqembu lesizwe lakuleli Bafana Hugo Bruce usephakamisa ukuthi umgadli wakulelo odlalele Al Ahly yasezweni laseGibhithe uPercy Tau kungangcono ukuthi avele ashiye phansi kuleli qembu ngoba vele selekela zama ukucacisa ukuthi kalinazi inhlelo ngaye njengoba belifuna ukumthengisa. Nakulokho ke igama lika Tau ngomunye okapteni beBafana kalikho esikwateni sabadlali abangama-23 lo mqeqeshi azobhekana ngabo ke neUganda kanjalo ke neSouth Sudan ngokwahlukana kusukela ngoLwesihlanu. Bafana ke esendaweni ke yesibili ngamaphuzu ayisishiyagalombili emidlalweni ke mina izotholana phezulu neUganda eqhwakeleke ngamaphuzu ali-14 kwemine. Umdlalo ke ungolesihlanu eNelson Mandela Stadium eKampala eUganda. Kuzobe sekulandela waseSouth Sudan ongolesibili ozokubukulela seNingizimu Afrika eCape Town Stadium kwelaseKapa. Ake sibheke naso simo sezulu esingalindeleka. Nina bentule bande ngodonga kwelakithi kwaNongoma ziyaguqa bese iphaka namuhla kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.